Ya uma sesigudla kunendlela ngezansi sihlane insizwa ke imbili ethathu. Bese kumisa lesizwa le. Ngihamba nomfowethu. Isibuzo umfowethu uthi usayibona yini? Ethi umfowethu ayasakuboni. Isiyamkhumbuza uyamkhumbula umuntu wahlala empangeni ngasejwayelana. Owacela imali yokugibela wathi uyeThekwini uNhlanzi. Yamkhumbula umuntu lo muntu wacela u50 wokugibela itekisi eThekwini. Ngiyamkhumbula kodwa ngisabona ithi nenhlanzi imena ke lo. Wawuthesta uNkulunkulu ukuthi uyamthanda noJehova ngempela. Udikholwani yamzwela nomuntu. Ithi insizwa mfowethu uyoba nenhlahla. Ngoba wona uNkulunkulu wamukela wangamngabazi. Abanye abakwazanga ukungenza imali wangenza imali yokugibela. Kodwa wabuza ukuthi uma ngisigebengu okwami lo. Yena uzokhona ukuthi uNhlanzi. Ithi yimi ke lo. Uwethu mfowethu sambona uthathe sinamehla sezolweni. Asikwazi ukuthi umuntu owenza into enhle kumuntu. Uthi naye kumbona uzombona nje ungeke. Kanti wena usuye uNkulunkulu uqobo. Bese lentazi iza kimi ithi yena mfana. Uma ubona umuntu akamdala kimi umncane kimi umziko ngokuzana. Uma ngibiza umfana ngicasuka ukuthi wena mfana ngibiza umfana. Yena mfana unqabelana umfana umedliza la. Awubona sezolweni la. Awubona abantu bakini ibona bakubiza openako abantu bakini. Bajabula. Mina ngiyabuza ngeke babona unamehlo babona wena. Ngeke babona. Nako ucasuka. Ndofana nangu into ezongayimela. Ethi mfana wami, ushembe kufuna wena. Unenkani ngafuna ukuzwa wena. Unenkani. Ushembe kwenza leyo ukuthi uyakhombisa ukuthi wena ufuna ukuzwa indaba ngazo. Ethethe lo mfana ngaphandle bonke ngithethisa. Ngicasukile manje mfana ngithethise ngani. Lento uba ufowethu useyamazi ushembe. Ethi hayi ungadini hlisa umoya. Labantu baphi umoya ongakubona wena. Awu ngitshele cha lami ngehle. Bese funa umnikelo. Bese ngimnikeza ethi ukhiphe inhliziyo yakho yonke ehle umnikelo kufanele ngokhipha madodikini bese inkosi kubusise lo ngamgcina lapho phinde ngibone lo muntu ngisuka lapho ke sengihamba na indlela ke sizohlana umgwaqo lo naso isitolo phezulu bese la phezulu bengiqalaza siyabo umhlangano ukhavu wenkungu wonke umhlangano isuka phezulu isitolo shaphatha ezansi shamo shamo abugcina komhlangano thi ngqo emaqina yikho senje lo mfowethu yibona lento ethi yibona kungu nje ekhava umhlangano kanje lapha na ethi yibona wonke lo nto asingiyiboni mina shebo khombisa wena hayi mina hayi wena nami ngibona nani kungu so nathi qala nazi oloshona lapha yibona umkhakha uthe wena engithethiseke manje yaxoxa lento le yakho imphatha kabi ayisamba sesitolo sakhe ngudrink memphuma esitolo membuka umhlangano ukhafe inkungu kodwa uma ngehla sengiyakhona angisayiboni nenkungu. Kodwa uma ngaqhela ngiyayibona into nenkungu. Imphathe lapha lento la. Kuze fika isikhathi ukuthi sihambe sekhaya. Ngangithanda ngixoxela umama made ngibona izinto, umama ngibona inkinga la. Ngithengisa umfana kanje. Ithe sifika lapha ngiqala ngokuthi ngithethe sifika ushebo wasibiza kanje. Sasantsana leqala. Ngihamba nangiphuma mfowethu uphumlana. Hey bese wona ngahlangana nomuntu wantshela ukuthi nokuthi letha nje ixoxa. Engaqasuka. Umama wayelalela. Wayelalela too much. Wayelalela nje umuntu umemtshela elalela bese kuphendula. Wathi hayi wena hamba uba eNazaretha. Ushembe uyafuna. Uyafuna ushembe. Mfowethu afuna uqhamanga. Isinqumo sabanzima leso. Kodwa ushembe asenza into ezinkulu kimi. Engathi mengicabanga nami abothi umpilo ushembe uNkulunkulu. Simbuka ngendlela thina. Asimbuke ngalendlela le. Nokuthi ibe nenhlahla ke lapha eBhukhananga kunensizwa ekuthiwa uMali uNkwanyana. Iphosi likaBaba. Lathanda ukukhuluma ngoshembe kakhulu. Nkwanyana. uNkwanyana naye ama expression chaza kahle uzafika ekhaya. Bafika manje ekhaya gilima ngophenduka umfowethu wazoyiwanika qala kunami ngakayinike umdala ke manje uthisha zafika insizwe zagilima uthola omunye umfundi wayegibela uduke njengesibamba ngithuka ngembo ngangekho mina sengixoxela zagila umhlolo insizwe amaNazaretha ekhaya hey maxoxa eNazaretha uxoxa into ezimba ngabo lapho wena mangabona uNkulunkulu cha nami ngakhona uyena
nansi indlela nayo indlela ngathi ngesabathweni usuqala ngesabathweni mina ngakhe inkosi ngoba ushembe ungishumayeze ngafika eThempelini bangazilinga imangaliso ngakafika eThempelini ngize eThempelini wasephethe imali engaka kaShembe uma ngixoxa sokulalela ngisho nazo edala lalela mina ngifika ngoba ushembe sengikhombisile ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwezinto engekho ibe khona ukwazi ukukhombisa isima ukukhombisile nje uNkulunkulu wakhe ngase ngikhetha ukuthi ubani uNkulunkulu ngoba ngabaze ngibone lutho lapho ngisonta khona aze ngiphuphe ngisho uJesu bekuwuthando lelwayo lo uthando ukuthi ekhaya ukuthi babe ngamaNazaretha aze akho la lakhuluma nami akho mafoto ngawuthatha wafaka phela amafoto kaMaria aze ngibone likhanya bathwele yakhanya aze ngibone ilengenza lemama yabo alekho nefoto kaJesu ikaxa njalo leli foto leli ngithola lamaNazaretha sekenza into ezimangaliso izimangaliso lo mfoto usaqashwa ngalo isimangaliso nalo lo foto akalazi la ukudasho nabo hawulagcina hambile akalazi udasho nabo nje nawo udwabo ngasekho futhi ushekwayo wazosebenza wasebenzela manje imangalo kaNkulunkulu wasikhombisa zona ayi ushebo simangaliso mina ngeke kujela ngoshebo bangibonile axoxelwanga umuntu noma mhlawumbe ngibonanga umama ekhona nobaba ekhona bese ngilandela ngibona imisebenzi kaShembe omkhulu kakhulu nje omkhulu kakhulu uthi ngikhiphe lapha eCapitec Bank engitshele ukuthi akusiyo umsebenzi wami khona umsebenzi mina ngibekele wona lo msebenzi ngibekele wona usimangala ngoba ufuna abantu abana-30 mina sengina-33 neminyaka emithathu ngaphezu kwale mina lifunakala ancoba u-31 wayibhala incwadi nje yimi and yabhaleka incwadi uma ngiyixoxa wawahleka umuntu umdala nje mdala kodwa uqashiwe namanje sengisebenza khona asibe nencane inkinga manje ngithi uShembe efethu uNkulunkulu ngempela khona abantu kube bayabona ngabe siyabona manje nje ukhona udideka ucitha udideka ungazi udidwa yini umazi uShembe uNkulunkulu yabona kuningi okwezile uningi kodwa nakho ukubamba ngempela nabo ukubamba uthi uyakwazi ukushintsha into engekho yenziwe khona amen uyakwazi ukwezinto engenzeki yenzeke udideke kuyenzeka kanjani lento yenzeka kanjani lento hey uthi ucabanga ukuthi yabona into efika imangalise mina abantu thatha sohamba ama conference kodwa aliki isonto lihamba aliki libe njengalile sonto ngabona mina ke ngabona idolobha ngabona idolobha mina ngabona idolobha abonanga inakuzane ngiqala ukubona aba ngabona ngathi ushaya ukhanda idolobha la ngabona idolobha ngabona ukuthi madokodo ngimi kwavula ukuthi idolobha likhanda uShembe for isikhashana usangitshela ukuthi hayi uShembe uyalikhanda idolobha ngosuku lelokho mfowethu uShembe owangikhombisa ngakho uNkulunkulu bakhe namase ngivuma-ke ngase ngimlandela namanje ke samlandela ngiyabatshela abantu bafuna uNkulunkulu uShembe uNkulunkulu siyabonga Mshumayeli amen uhlephele kancane umsebenzi uphiwe uShembe uphatha kanjani ngoba phela abantu banede bathola umsebenzi bese beyiphatha ngendlela futhi engafanele sengithola umsebenzi sengisebenza ngaya ku-othimini enkosazana ngangafuni ukuba ukubulala ngiyasaba ukubulala ngoba sengiyakhona baba ngiliphoyisa ngiphatha isibhamu hlangana negebengu uma igebengu ngiyibona ngezinjalo phela sometimes kapho ukuthi igebengu usidumo sibulala ngikhumbula kahle kwangolwesithathu ngiseJudiya into zami ngathi ngizokubenza eJudiya la ngabona khona uMnazaretha khona hey uma ngifika lapha uthi babe yabona umsebenzi lo unika uShembe uShembe unika umsebenzi obebazi ukuthi uzohola kanjani kuwo wena uzohola uShembe amen wonke okwenzayo uShembe uzohamba phambili amen konke okwenzayo akukho uphuma eceleni ngoba uphiwe uShembe manje ubona uma usubuka ukuthi waze ubaba ngobabela wazanjani noShembe umsebenzi uthi ngeke umsebenzi uzohamba phambili kimi hawu yabona kuphelele ngabe ngathi lokho yena uzohamba phambili kimi
wathi umnika ushembe uyenza manje ngoba ngitshela lokho hamba kanjalo akukho kube angakwenza ngathiwa ngifica abantu kade mina mafikile ndofasa ukuphelele ukudubula azi ngibe nakho ukuthi umuntu engifeyisa nesibhamu uma kuphethe usibeka phansi imvamisa nje mhlawumbe sithola sesibuye kodwa nje azi ngifeyisa nomuntu nomunye umedubulile mhlawumbe ushakanye qhuma umunye emoyeni ebaleke ade sishiye phansi akekho ngafeyisana naye ngala amagama othingo lonkosazana ngisazama kuwo namanje sakholwa futhi ngiyamathemba ukuthi lokho akushoyo kuba yikho ngoze ngiphume njengoba ushembe uzulakhe kaphinda phela ashithi awushiye ushemba kahle ngiyadala cha akajoki uma kanjalo ushembe hawu makhulu amazwi Mbomo siyabonga kakhulu nathi nje impela sithobekile namhlanje ukuthi ayi sikwazi ukuthola amazwi angaka ushabu uNkulunkulu ngoba uyabona mfowethu ngihamba